Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyethemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulo-ke wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase, ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe nje kubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke elingekho uzokwazi ukuthi-ke ube sethubeni lokuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ey'shisayo kwenzelwa ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje. Ukuze ungaphutheli izindaba ezinjengamanje ukuthi ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba engilethele lona-ke namhlanje luthe udaba oludabukisayo ngendlela-ke isimanga-ke laphana-ke ey'ngenayo-ke zithi sekudutshulwe kwabulawa abantu abangu-8 abanye balimala kanzima bevinjezelwa endaweni yobumnandi. Abantu abebephuza bezijabulele ethaveni ngesikhathi kungena abalisa ababili abafike bakhipha izibhamu bavulela ngenhlamvu bebhekise kubantu kwashona abantu abangu-8 kwathi abanye balimala kanzima baphuthunyiswa ezibhedlela ezahlukene. Izigebengu-ke laphana-ke zikwazile ukuthi zithi uma y'qeda ukwenza leso-ke leso senzo-ke esibi-ke zikwazi ukuthi-ke zibaleke. Lesi gameko senzeke eMlazi eThekwini izolo ebusuku. La bantu-ke bathi uma bengena-ke laphana-ke abakaze nje babuze imibuzo, bavele nje bakhipha iy'bhamu badedela inhlamvu bavulela ngenhlamvu baqede-ke baphuma babaleka-ke laphana. Kube sobala ukuthi-ke hhayi ngoba mhlampe kukhona umuntu ebebemqondile-ke bebevele-ke kuyiyo inhloso yabo ukuthi bavele badubule-ke noma yini ephakathi-ke laphana-ke. Mina ngicela malungana nama-comment section-ke futhi uvo lwakho ukuthi wena-ke uyibona kanjani lolu daba, ukuthi nawe ucabangani-ke ngalolu daba lolu osebenza okulungile nje ungixhasa ungaphumi ulicindezelanga-ke ibhathini u-subscribe subscribe nje kubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke likwenza ukwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye iy'ndaba ezintsha ey'shisayo phela ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi leli kusukela-ke manje.